Siyanibingelela nonke babukeli nabalaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona sifundise siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni lendlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo balalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo uJesu Kristu asekunikezela ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni elinguKristu Jesu, ukuba nixhumane nathi kumniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo zonke nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise kube ngabe lokho okuzwayo kuyafakazela yini imibhalo engcwele. Ungakhohlwa ukusharisha ilink, ungakhohlwa futhi nokusubscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo. Ungakhohlwa ukusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa nasuke ifundiswa ukube ngabe iyafakazelwa nomoya ongcwele njengakho konke esinishumayeza ngakho sinifundisa khona kufakazelwa umoya ongcwele emabandleni kaKristu Jesu yena oyinhloko yebandla. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivala amehlo sigobisa amakhanda sibonge Baba wethu esezulwini ngalesikhathi samanje nokuthi izwi lakhe lingene ngaphakathi kumuntu kaNkulunkulu lo ambumbile lifeze umsebenzi kaNkulunkulu. Ake sigobisa amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane nabalaleli, sheshisani nithatha amaBhayibheli namkele umfowethu uMhlengizondi ozobe siholwa ngokwemfihlakalo yemibhalo umoya ongcwele ekhazimulisa inkosi eyiyona yona uKristu Jesu ohlezi esikhaleni sobukhosi. Amen. Senongelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu, mninimandla onke, inkosi yokuphila, inkosi ekhazimula. Brother Bright, umuntu ongaphakathi akabunjwanga, uNkulunkulu wamphefumulela kumuntu obunjini. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngenhliziyo ethobekile umusa wakhe asenzele wona nangeqiniso lakhe asinikele lona elingasoze laguquka, elingafaniswa nalutho. Lona lodwa lithembekile, limile futhi okwaphakade, izwi leqiniso. Silobe sithule bona ubufakazi ngawe imibhalo ukuthi munye uNkulunkulu, yinye inkosi, yinye futhi nenkolo yobungcwele yeqiniso ekholele ezulwini embusweni kaNkulunkulu. Munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu ngaphansi kwamanzi ukuze uthole umoya ongcwele. So
uma ubhapathiswa egameni likaJesu Kristu ngaphansi kwamanzi into eyodwa leyo. Ufakwa emanzini engomoya kaJesu Kristu. Ngoba igama lakhe lingumoya. Yena ungumoya. Konke sikwenza egameni elinamandla likamoya ongcwele. Ngakho ke siyabonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abaphathisa izwi, basilobela, baprofetha, basishiya nobufakazi, bagcwalisa konke ubuhle kaNkulunkulu phakathi kwabantu. uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe wakhuluma ngokuza kwakhe emhlabeni ngendodana yakhe yona yodwa ayithumela elungileyo, engenasihla nambimbi, engasoleki, eyafike yaphelelisa ubungcwele bukaNkulunkulu. Abanye bathi uJesu wayintshontsha imbongolo, abanye bathi uJesu wona wenza ukuthi nokuthi. Funa ngaba phela akakhazi emlanga bangena ezulwini. Uma ukuthi wena washwilela kangcono uhlakaniphile kusho ukuthi unomoya wokuqonda. Kwakungamela avuke ethuneni ngosuku lesithathu akhazimule mase akhuphukele ezulwini. Funa ngabe usaphansi enhlabathini njengawo uDavid. So uDavid uyasho-ke naye ukuthi ngokwamoya uNkulunkulu angeke azamshiya wakhe okhethekiweyo, ngeke azakubone ngisho ukubola, ngeke azawunikela umphefumulo wakhe kwabafileyo. Kepha ngenxa yokungaqondi nezimfundiso eziningi ezikhona eziholela abantu ekufeni, nezinkolo eziningi, khona abantu abashumayela ukuthi bafuna ukubukwa, not ukubona kubele intshisekelo yokuthi baphendule abantu. Khona abantu abashumayelela imali, not ukuthi banenhloso ngokusindiswa kwemphefumulo. Khona abantu abashumayelela nje ukuthi bathole izintombi, baba amachama, baba amasoka ukuze balale nabantu besifazane abaningi. Khona abantu abacashile emva kwepulpit ngokhola, bayitabane, bawongqingili, bamasodomite, balala nezingane zabafana, balala nezingane zabantombazane, bangabadlwengula abayi. Ngona ukuthi abantu abamboni ubone ukuthi kulungile. Kunencwadi kwincwadi ya-Ecclesiasticus ethi uNkulunkulu amehlo akhe abona ngendlela akhanya ngayo, akhanya ngaphezulu kokuphindelela kwezinkulungwane eziyishumi. Khanya kwawo khanya ba. Nencwadi yamaHebheru nayo futhi iphinde ifakaze ithi akukho okufihlakele phambi kwakhe, konke kwambuliwe. Lowo siyakuzulanda kuye. Ngoba fihlela abantu kepha yena ngeke umfihlele lutho. Ungahlakanipha manje kepha yena uzokuveza ukuthi awuhlakaniphile. Siyambonga uJesu Kristu uNkulunkulu wethu nenkosi yethu yaphakade ngabapostoli bakhe abathumela wabashiya nobufakazi bokuthi ke bahambe bafundisa abantu bezizwe zonke, benza abafundi, bese bebafaka emanzini bababhaphathise egameni likaJesu Kristu. Abaningi bayadideka mekuthiwa egameni likaYise lendodana kaMoya Ngcwele, bathi ngoba kubhaliwe kufanele sikwenze kuthiwa egameni likaYise, bathi akekho okwenziwa njalo kuyena. Bonke abayezwa lokho beyalelwa bakwenze egameni lomuntu owayenabo, egameni likaJesu Kristu owayeze ngegama likaBaba. Lithi incwadi ibusisiwe zayo ngegameni lenkosi. Amen. Manje ke ngenxa yokungaqondi izinto zikamoya abantu bayafambula nje, bayabheda, bashona le nale. Baphinde babe nenkani futhi bafuna ukuvumisa into engekho ngenxa yokuthi uyazi lento ukuthi akayenzeli ukulunga nokuthi ufuna ukulungiswa. Umuntu ohamba ngokumesaba uNkulunkulu uhleze ecophelela ukuthi ngabe lento engiyizwayo noma lento engiyaziyo iyona bese ngiqhathanisa nezinto engizizwayo. Mebona ukuthi cha lento inobufakazi futhi inesigqi, moyibheka nje inalo uhlonzo, bese uyahamba esehlanganiswa ngaye imbhalo. Angazi noma lamabhethu wodwa wabeke la wawashintsha noma wenza kanjani, ngoba wathi uzowashaja ngazi ngothathela lamabhethu lawa and manje ngizwe into engayizwi. Angisho ukuthi sukuma ngizonyakaza. Ngiyabuza mina, wena ungiphendula uyasukuma. Hayi, ukhipha la. Ngoba lamabhethu
Uxolo bazalwane. No in. Ngiyabona amabheshu ngifuna ukhipha ngawo. Siyaxolisa abazalwane benkosi egameni lika Jesu Kristu. Lokhu nje kuyisilibazisa esincane soyilungisa manje le ndaba egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu omusa nabapostoli bakhe abathembeka. Bakwenza konke uJesu abayalele kona. Baye bashumayela eJerusalema kumaJuda nakhona kaIsrael. Abaningi abakholwanga, abaningi futhi bakholwa. Abaningi bazingela abantu ababeshumela ivangeli nalabo ababekholwa, bashawa, babulawa, bahlukunyezwa, kwenziwa zonke izinto ezibhlungu ukuthi bavume ukuthi bona bahamba ngoMose kuphela, bahambi ngendodana kaNkulunkulu ayithumelile ezweni ukuba izosindisa abantu. uNkulunkulu wazowathatha umuntu owayelwa nebandla ekendleleni ethunyiwe nentshisekelo eningi, ethunyiwe ukuthi akahamba ayowathatha abalanda abantu abuye nabo azobashaya noma abashaya abalethe lapha khona bezoboshwa khona baphinde bashawe futhi. Wasebonakala uNkulunkulu kule ndoda ngesimo senkazimulo, wakhanyisa amacala onke ngombalo wabaleka le ndoda yavele yangasakwazi ukubona, yase iwaphansi ngedolo nabo bonke ababenayo. Wase kulowo mzuzu kwazakala izwi lithini? Saul, Saul, ungizingelelani na? Ungizingelelani na? Kulikhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini. Kulikhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini. Wayesethi ungubani Nkosi? Wakhala uSaul ebuza ukuthi wena ungubani ke Nkosi? Yathi mina nginguJesu. Ithi Nkosi ke izinkosi. USaul uthi Nkosi kepha akakoyibona inkosi, akazi nokuthi ukhuluma nobani, kepha uyezwe emoyeni ukuthi inkosi lengenza kanje. Bengeke kwenzeke lokho. Uthi ubani ke wena Nkosi? Uthi mina nginguJesu omzingelayo. Lo mzingelayo kusho ukuthi uzingela ibandla likaJesu, umuntu othinta abantu abakholwayo nabantu abazalwane abahamba ngevangeli likaJesu, uthinta uJesu uqobo lwakhe. Umuntu othi uyakholwa encisha umuntu amanzi, encisha umuntu impahla zokugqoka, engavakashela abagulayo, ongaphikisha ukupha, lowo ukwenze kuJesu uqobo lwakhe. Yezwe indaba. uNkulunkulu wasindisa indoda, yaphenduka yahamba yongena eDamaseko ingaboni. Yafika eDamaseko bayibeka izandla yavuleka amehlo, esezizwile ngalena uAnaniya ukuthi nayi indoda ezayo. Le ndoda ezayo le ngifuna uyivula amehlo, isikubonile uzofika uzoyivula amehlo. Uthi ngiyamazi lo ubehamba ngale ndlela le yokuzingela abantu bonke abahamba ngale ndlela le ekhethiweyo. Emva kwalokho ke wathi uNkulunkulu lonke imkhethile ukuba iveseli lami. uNkulunkulu ujika abantu abayizitha zakhe abaphendule baba balandeli bakhe. Wasephenduka umpostoli Pawulu, esawuSawulu wasejika wawumpostoli Pawulu. Emva kwalokho wahlala izinsuku ezintathu engadli. Wathi mesefike uAnaniya wamvula amehlo. uAnaniya esemvula amehlo waseyadla. Wasethi uAnaniya sukuma ungene emanzini manje. Ulindeni ngene emanzini. Yeah, Jesus Christ. Ngene emanzini upaphatiswe. Glory to God. Jesus Christ. Wangena emanzini wavuka. Emva kwalokho wahlangana nabanye abafundi ababeseDamaseko. Waqala wafakaza ngoJesu. Yes Lord. Ufakaza ngoJesu. Wahlala nabafundi baseDamaseko izinsuku eziningi. Yes. Masinyane washumayela emasinagogeni. Masinyane wayeseqala ethola ukufakaza emasinagogeni. ngoJesu ukuthi yena uyindodana kaNkulunkulu. Uyacabanga ukuthi udelela uJesu, uthatha uJesu umshaye umvalele ejele, uthatha uJesu umzingela abanye bebulawa. uStefan naye waze wafa uStefan. Bamgxoba ngamike ngenxa ukuthi batshele ngoJesu. Ebathi bakhipha kuMoses lo abastakile kuyena ababhajwe kuyena. Njengabo Sheme basabhajwe kuMoses. Abanye babhajiwe kumkubani olehanyana baZCC. Naba ngapha eMaromini babhajiwe lapha ya kuMaria, yethe Maria nezithombe ezigcwele isono. Nanka amaZulu ngapha babhajiwe kumadlozi amadimoni. Bathi bayakhonza abantu abafile.
abantu bakashembe bese beyichaza bathi hayi phela umuntu ongasekho uyefana nomuntu oyingilosi uyaxhumanisa noNkulunkulu lalela akekho umuntu oxhumanisa noNkulunkulu ngaphandle kwaJesu. Ithini incwadi kaJohane isahluko 14 verse 6 ungitshela ukuthi ke wena umuntu wakhe ongasekho ofele esonweni sakhe kumanje ubhukuda obishinda sesihogweni lapho khona ukuhlupheka nokusha nokukhala nezimpethu zakhona ezingacishiyo. Wena uzothi ke ufanele ingelosi akazazi ahambe ngale ndlela le. Amen. Iyadwa indlela ngisho ngathi ushembe uyindlela ayikho indlela efana le yaJesu. Ushembe uyindlela esihogweni. Bonke abantu abaphatha ushembe nabantu abakhola kaShembe bayisihogweni nonke niyaphakathi esihogweni. uJesu wathi kuye mina ngiyindlela. Babe lapho niyaphakathi esihogweni noShembe wena. Amen. Nize niphenduke nize kuJesu. Akho Shembe wakwaletha ufakazi wafa wavuka. Akho Shembe waprofetha ukuthi uzofika azosindisa abantu ezonweni zabo. Akho Shembe wabethelwa. uShembe idimoni nilikhonzayo. Nikhonza idimoni nanonke igcina ihluthu mahala ndlela ngesikhathi senu. Isikhathi siphelile manje. Isikhathi samapapayi siphelile manje. Isikhathi sikaMasigozi siphelile manje. Isikhathi sokudlala izindlu siphelile manje. Uma ungahambi ngelizwi libhalwe laphansi eBhayibhelini aphatha amaBhayibheli but nazi ibhalweni phakathi ngikhetha amavesi engifuna ukusebenzisa. Ndlala ngesikhathi. Ndlala ngesikhathi. Mosha isikhathi sakho. Ngisho ngathi uyindlela kangakanani uthi ke wathukela abantu abamnyama ufana noMoses wabamba ubhoko likaSathane. Wathatha isibonakaliso sikaSathane. Nikhonza amadimoni. Nikhonza uNkulunkulu abasazoma phambi kwaNkulunkulu. Bonke bame bahlulele ngokwemisebenzi yabo. Glory to God bazokwahlulela. Ngisho ngangizonda ngisho nganxapha ngisho ngadinwa ngisho ngakaya imihlathi ngikaya iqiniso. Uthi ke uStefano kwincwadi nginika incwadi kaEzenzo sahluko 7 verse 51. Ngisho ngidlala amazinyo ningicasukele ngoba vele inhliziyo zenu zilikhulu. Uthini uStefano? Nina bontamo Yena nikontamo zilikhulu abangasokile anisokile izinhliziyo zenu zigcwele ijwabu eligcwele isono. nimelana njalo nomoya ongcwele njengawoyihlo. Ubani umoya ongcwele? Njalo nani? Ubani umoya ongcwele onginike lotshela uyindlela neqiniso nokuphila akekho ozoza kubaba ngaphandle kwakhe. Incwadi ngokukaJohane isahluko 14 verse 6. Yes. uJesu wathi kuye. Washo bani? uJesu Akusho wathi kuye. uShembe. uJesu wathi kuye. Akusho umqalisi. uJesu wathi Akusho kuye. uMaria. uJesu wathi kuye. Akusho uLehanyana. uJesu wathi kuye. Mina ngiyindlela neqiniso. Ifuna iBhayibheli lakaShembe ezongitshela ukuthi uShembe uyindlela yeqiniso. Manje ngekho lelo Bhayibheli elibhalwe kanjalo nina nikhonza amadimoni nikhonza uSathane. Niyamkhonza uSathane niyamguqela. Ihlale ngaphansi kwezihlahla njengoba vele babenza kwaseqaleni bemisiza insika. Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Ngisho khona inkonzo ka14 kube khona inkonzo ka16 kube khona inkonzo kaNhlolanja liyaba nikhonza amadimoni nonke nikhonza uSathane nimosha isikhathi senu. Hallelujah. Yasimosha isikhathi senu njalo isikhathi ngempela futhi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi wangilonda ngangingena eShembe ngangingazi ngisayingane nami ngilandela nikwe imali uthi uhambe unikela ucela isibusisa akho zibusiso wazithenga ngemali. Nasodwa futhi bonke abantu ngabe laba abanemali ngabe ezulwini bonke labantu abanemali abathenga indlela ezulwini. Uthi uJesu ke akekho ozaza kubaba ngaphandle kwakhe yena uyindlela iqiniso uthi akagwazelwa yena. Yes Lord. Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Akekho noyedwa ozoza kuNkulunkulu ngaphandle kwaJesu. Uma beningazi mina abantu abazomkhonza ngokomoya nangeqiniso mina nimazi uNkulunkulu ngokomoya. Uma beningazi mina beniyakumazi noBaba. Abanye bazothi ke sobazi kanjani ngomoya ngomoya suboni ngoba benilazi izwi lakhe ungolizwi ungumoya. Banika incwadi yakhe uJohane sahluko 4 so la ku verse 23 ukuthi uNkulunkulu ufuna abanjani uNkulunkulu yini uNkulunkulu ubani. Incwadi ngokukaJohane isahluko 4 verse 23. Kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje. Manje isikhathi sifikile ngakho ngithi shiyani le ndawo enimikuzona. Shiyani lezindlu eziwayo. Phumani emabandleni amanga. Yekani ukuboshela ejokeni nina abangakholwayo.
phumani ebumnyameni ngegama likaJesu Kristu. Verse 22, nikhuleka kwaningakwazi. Nikhuleka kwasheba izinto eningazazi. Thina sikhuleka kwasikwaziyo. Thina sikhuleka kumoya. Ngokuba insindiso ivela Ngokuba insindiso ivela kumaJuda. Lalela, ngiphinde ngihlezi ngichaza le. Injika insindiso ivela kumaJuda. Umoya ingcwele wafikela kumaJuda. Izwi lanikwa bona. uJesu wafikela kubona amaJuda ezosindisa amaJuda. Uyena umsindisi uJesu. Akuyena uJesu wamaJuda kuphela. Akuyena uNkulunkulu wamaJuda kuphela. Akekho uNkulunkulu wabantu abamnyama kuphela. Akekho noyedwa. Kodwa isikhathi siyeza. Inetshela ukuthi nibabize ngamadlozi ngoba ninawo amagama okubaqama. Abayilutho izinto ezifana nawe uzofa kusasa azothiwa uyidlozi. Ufuhlupheke ungenamali kepha kusasa azobe kuthiwa ufuna ukukhanyisa ekhaya. Ukhanyisa kanjani ekhaya uvele kwawona uhambe kumnyama kuwena? Khanyisa ngani? Hallelujah. Umoshe isikhathi sakho, udlala isikhathi sakho. Jesus Christ. Umoshe isikhathi. Hallelujah. Umoshe isikhathi. Dlala ngesikhathi sakho. Oh Jesus. Yasimoshe isikhathi into inihamba nigcina amasabata, nigcina imikhosi, nigcina izinsuku ezingcwele, nihamba izinkonzo eziqanjwa amagama, niqamba amagama emhlabeni, amagama ezinkolo zenu ukuze kukhombise ukuthi yonke into yenu iyafika. Uthi uNkulunkulu lapha kwincwadi yaLeviticus sahluko 19 verse 1 akaze aqamba igama lebandla Nhlobo waqamba isizwe wathi abantu laba bakwaIsrael ngoba uIsrael umuntu abambene naye owabambana naye wamnika igama wathi wena uIsrael lisho ukuthini igama lithi Israel obambene noNkulunkulu wena igama lakhe lithi uJakobe owathi mephuma esibelethweni wambelela kwisithende sikamfo wakhe kwase kuthiwa uJakobe igama lithi Jakobe lisho lokho bese sithi ke usho ukuthini uShembe ubani umprofeti wakhona usho ukuthini igama lakhe liqhamuke kanjani ngoba legama legama likhona eBhayibhelini liqhamuke ngesenzo bekhuluma ngoJuda eyedwa nje uJuda kuthiwa uJuda ke ngoba naku uyena okhonza inkosi uJuda okhonza inkosi noma akhonza inkosi igama lithi Juda. Incwadi uLeviticus isahluko 19 verse lokuqala uJehova wakhuluma kuMose wathi asike sizwe phela ukuthi uNkulunkulu waziqamba wathi ke uJesu uShembe waseNazaretha noma ke uZCC noma ke uRoman Catholic Church noma ke uLutheran noma ngabe uyiPentecostal noma ngabe uyiBaptist Church ngifuna ukuzwa ngeBhayibheli makuthi wecasuka ukuthi wena uthi igama lebandla lakho phela kwakufanele ayikho lonto yakho leyifanele. Abapostoli bathe emabandleni kaNkulunkulu aseKorinte naseLaodicea naseMacedonia naseThessalonika amabandla kaNkulunkulu Ndawo zamagama into eqhamuke nani ngoba naku senifuna ukwakha ipolitiki nokukhulu ukubamba inkunzi nokusebenza indaba zemali kuphela nokufuna ukuthatha abantu nibenze abalandeli benu ngoba nisifunela udumo lwenu nenkazimulo yenu ninepolitiki nje kungenxa yakho yonke lento le. uJehova wakhuluma kuMose wathi uthini uJehova ngisho kuyo yonke inhlangano yabantwana bakwaIsrayeli inhlangano yabantwana bakwaIsrayeli akubhaliwe bakaShembe inhlangano yabantwana bakwaIsrayeli akubhaliwe bakaZCC yabantwana bakwaIsrayeli noma yabantwana bakwaIsrayeli akubhalwanga nje ukuthi abantwana bakaMaria ibe abantwana bakwaIsrayeli Mthathapu yethi Maria ubani okunika ilungelo lokuthi mokhuluma uthi yethi Maria bese ufake iRosala emqaleni ubani lokufundisa lolo sifuna ngeBhayibheli sifuna lephansi encwadini haleluya glory to God woze encwadini banike uthi kuyo uthini niyakuba ngcwele uthi njeni ke niyakuba ngcwele thina sihamba sifuna impilo yokungcwele sifuna ukuhamba ngenkolo yokungcwele yonke into uNkulunkulu akhuluma ngayo uthi yena ungcwele bese ngcwele ke uthi yena uNkulunkulu ongcwele ufuna abantwana bakhe babe ngcwele. Asibizelanga indaba zamaqama ngamaqembu la esona qambele emhlabeni akulona ibandla leli sithumayelayo noma mina leli ngithi ngiyaliqamba akulona ibandla ngishumayela ivangeli egameni lika Jesu Kristu ufuna ukwazi ukuthi yini sishumayelo the true gospel of our Lord Jesus Christ sishumayela ngencwadi yokuphenduka abantu bangena emanzini ngencwadi yezenzo 2:38 emva kokuthi sibafake izwi njengabapostoli nabaprofeti sihlanganise bonke sibakhombisa ukuthi uNkulunkulu ulizwe linye ufuna abantu baphume ezonweni abathethelela izono bezingena bazofunda izindlela zakhe. Okay bese bethi yini izwi lenkosi uJesu Kristu igama ukuba yikho mhlawumbe amagama ke ngaba sosebenzisa akhona amagama ku YouTube so ichannel izwi lenkosi uJesu Kristu izwi akulona ibandla izwi lenkosi uJesu Kristu yizwe sishumayelayo. Hallelujah.
angiqambi ibandla ngeke ngize ngiqambe futhi ibandla. Igama leli laqhamuka ubaba omncane wavula igroup lokuqala wathi izwi lenkosi. Izwi kaNkulunkulu ngathi mina izwi lenkosi uJesu Kristu. So konke sikwenza kuphe egameni lika Jesu Kristu ngoba yini kubhalwe phansi kwincwadi yaseKolose. Lithi ke lapha incwadi yaseKolose sahloko 3 ngisho uverse 17 mengaphosisi. Lapho khona ithi konke enikwenzayo nikwenze egameni noma nikwenza ngesense egameni likaBani. Hallelujah. Benike. Incwadi yaseKolose sahloko 3 verse 17. Konke enikwenzayo. Konke yayizolonto leyo. Konke enikwenzayo. Noma kungezwi. Noma sikhuluma ngezwi. Noma kungumsebenzi. Noma senza imisebenzi. Kwenzeni konke egameni lenkosi uJesu. Yayizondaba. Sishumayela egameni lika Jesu. Asishumayela egameni lika Shebe. Asishumayela egameni labantu abathize. Ishumayela ngegama lika Jesu. Kuna abantu abangena umoya ulobe phakamisa abanye abantu bebekhuluma. Hayi so angandaba. Amen. Kamoya bathi umqalisi njalo kancane umqalisi bathini ngoJesu bazomfaka uJesu kepha kufanele ukuphakanyiswa lo mqalisi wakhona bathi umama wakhona futhi nakhona babemenzela imisebenzi bathi benza isikhumbuzo akufanele kube nomuntu ozokhunjulwa kuthiwa abantu abafile abanasisabelo kwabaphilayo bonke abantu abakhumbula abantu abafile bamosha isikhathi sabo ukuba nendaba yokukhonza amadimoni namadlozi le iqala kanjalo vele. Nibonge uNkulunkulu uyise ngaye. Sifanele sibonge uNkulunkulu uyise ngoJesu Kristu ngabe siyenza noma siyashumayela noma ngabe kunento esiyenzayo egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu uthi masibe ngcwele. So ibandla uthi uJesu lapha bese ekhuluma ke lapha kwincwadi kaMateyu sahloko 16 verse 18 esekhuluma noPetro emtshela ukuthi ke unawe uPetro ngithi kuleli dwala ngizokwakha ibandla lami amasango kaSihogo angeke aphumelela enikubopha emhlabeni kuboshiwe ezulwini nenikukhululayo emhlabeni kukhululiwe ezulwini. Lezo lonto leyo nginikile izahluthulelo. Amen. Nami ke ngithi kuwe wena unguPetro. Nawe uPetro. Phezu kwaleli dwala. Ngiyakulakha ibandla lami. Elikabani ibandla? Ibandla lami. Elikabani ibandla? Jesu Kristu. Elikabani ibandla? Jesu Kristu. Sishumayela egameni likabani. Sishumayela izwi likabani. Jesu Kristu. Sikwenza konke egameni likabani. Jesu Kristu. Sibhabhatisa egameni likabani. Jesu Kristu. Konke kusikhombe egameni likabani. Jesu Kristu. Ubani osise ezulwini. Jesu Kristu. Ubani indlela neqiniso. Jesu Kristu. Ubani okuphila. Jesu Kristu. Ezo lonto le. Amasango eHades awuyike ulahlula. Uma uhamba ngoJesu ngokuphelela umazi uJesu ngokwemiyalelo yakhe nangemfundiso yakhe epheleleyo uzohamba ngaye kuphela awufuneli lutho akabambiswana nalutho awufune ngisho isiwasho ngisho aqhamuka umuntu nayo intambo ezoqinisa awufune intambo ezoqinisa thatha lo ntambo leyo ishisa ibothi izoqinana ayihambe oqina emlilweni phela. Hallelujah. Ayiqina emlilweni. Yes Lord. Nengaqina emlilweni futhi nawe uzoshaya nayo lo ntambo leyo iyeke lo ntambo ilahle lo ntambo leyo. Nkosi uJesu. Gaba bakufaka imithi awuthathe lo mnotho lo ufake emlilweni bonke kuze ushoma usha ke awushisa umoya kaJesu ngawushisa yini. Hallelujah. Ushisa phela nangu uJesu ushisa umoya wakhe phela manje ushisa umoya wakhe. Amen. Ngeke uzunuke ngeke uzufike ngeke uzuthole awunawo amandla ukwazi ukwenza nokuthinta izinto zasemnyameni kuphela izinto kuphela ezithinteke neziphathekayo ogcina kusona lokamoya ufinyelela wona ingakho abaningi basavalwe iveyili kaMoses inhliziyo zabo zidungekile bomnyama bokholelwa izinto ezidaliweyo ngaphezulu komdali. Nika incwadi yamaRoma sahloko 1 sukela ku verse 18. Bavalekile amadlebe bavalekile amehlo uphinde uzomnika incwadi yamaRoma sahloko 12 sahloko 12 yes sahloko 12 sukela ku verse 1 kuze kufika ku verse 7. Hamba ke manje unginikele incwadi yamaRoma sahloko 1. Ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivela ezulwini. Ivela kuphi? Ezulwini. Awushisa izulu phela. Kepha manje lo sibizile yabo lo sibizile uthi yena uzoshisa uzoshisa umhlaba. Ashise nayo yonke into ephakathi. Wena wazi ukushisa lutho ucela ukubasa umlilo nakhona mongenawo umentshisa una double up. Ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivela ezulwini. Ivela kuphi? Ezulwini. Ushemba kekho ezulwini. Phezu kwakho konke ukungamesabi uNkulunkulu. Phezu kwakho konke ungamesabi uNkulunkulu. Nokungalungi kwabantu. Nokungalungi kwabani? Kwabantu.
ithini esingalungile abathiya iqiniso sithatha iqiniso kaNkulunkulu ngokungalungi siliphendule silenze amanga sisikhohlakala ngamanye amazwi lento okuzakhela inkolo zeni leyo eZayoni ichelwa ngeziwasho kunikwa abantu amanzi kuyaprofethana indaba zofebe uprofethana yomuntu umsangano uqhathwa abantu esontweni abathiya iqiniso ngokungalungi inkonzo yetiye vele ningazakhela sekuyinkonzo ngoba nihlangana ngayo nizokhonza itiye alikhonza uNkulunkulu abemethu inkonzo yetiye Mekuthiwa inkonzo yokuhlambuluka kusho ukuthi manje lapho ke nizokwenza umsebenzi wokuthi umuntu akhulule inhliziyo yakhe ahlambuluke. Yepha inkonzo yetiye nina nizophuza itiye nihabula itiye nikhuluma izindaba engenamsebenzi. Ngokuba lokho kwazekayo ngoNkulunkulu kusobala. Lokho esikwaziyo ngoNkulunkulu kusobala phakathi kwethu sonke. Ngokuba uNkulunkulu ukubonakalisile kubo. Ngokuba okungabonwa kwakhe kuthi amandla akhe aphakade nobuNkulunkulu bakhe kubonakala kwasekudalweni kwezwe ezintweni zonke uNkulunkulu azenzile siyazikhathela thina omunye ugawula isihlahla efuna nje ukwakha isikhebe bese kusala ingcucu athathe le ngcucu ngoba unayo likhono lokuthi akwazi ukubaza isithombe bese sibeke lapha sibukeke sisihle bese sifaka uphende sibukeke sisihle bese athi ke uNkulunkulu wami lo isibula sabe siyoguqa phakathi kwaphambi kwesithombe sikutshele nezingane zazo ukuthi nangu uNkulunkulu wethu njengoba baba kaAbraham uTera naye wabuza uAbraham esebuye endlini kaNoah ukuthi baba uNkulunkulu odala izwe nomhlaba ukuphi uthi hayi bakhona lawa nathi uthi awukakuphi ongikhombise baba uyamthatha umuza khona uthi hayibona lapho umkhombisa izithixo ezu12 khona esikhulu khona esilandela sona inyanga nenyanga uyazihlabela uhlabela ukudla inkinga manje bezihlabela ukudla akudli zona kudla abantu so uthi ke uAbraham esehleli yedwa ebuka lento uthi hey lento le hayi ngiyona ahamba uAbraham ayekumawanka athi mama ungenzele phela ke umhlabelo ngambe nami ngiyonikela lapha koNkulunkulu khona nami ke bezongazi bangamkele ngoba phela sengibuyile ama wakha bothatha lapha uyichwane lembuzi akuhlaba kwenza kulungisela abashayeli islovelo athatha uAbraham afika ahambise lapha mase efika uAbraham ahlala linda umoya engcwele wehlele kuyena asuka athi hayibo indaba boba ngadli uyazi uAbraham ukuthi ayikho lento asuka uAbraham athathe lesilovelo athi mama engathi kuncane lokudla engathi abakuzwa mama uwenze phela uphela kwethu kwenze kube kuningi nangempela mawakhe avuka kusasa phinda shaya intaxa yokudla akwenza afike uthatha uAbraham ayokubeka phambi koNkulunkulu hayi baphinde bambuke nje ngoba phela banamehlo kepha baboni banemlomo kepha bakhuluma ukuze anyakaze kufanele afukulwe naye ahanja yokubekwa banamadleba bezwe bagcwala udaka bagcwala idust kufanele basule uNkulunkulu osulwayo ngemfundo uNkulunkulu onomlomo ongakhuluma ngemfundo avela ibona uAbraham uthi ayikho lento uAbraham ambolanda imbazo abuye nembazo asakaze konke lokuncane ashilo kokukhulu kodwa akusakaze ngembazo kweza ubaba wakhe kwenye indlu waxake ukuthi umsindo wani wasethatha imbazo wayibeka kuloNkulunkulu wakhona omkhulu kunabo bonke washaya ishopha sakhe wasabela uAbraham bese efika ngalo phambano ubaba wakhe ukuthi umsindo wani lo nguzwa ukuthi angazi bese efika ngaphakathi ufika ubusakasaka yonke into imahliphihliphi uNkulunkulu kuba khona bafile ngimfuna uNkulunkulu ofayo haleluya ongakwazi ukuzulwela abuye uAbraham awuthera zobuza ukuthi hey Abraham akwenzakaleni athi hayi nama ngazi bengibalethela ukudla ngithe bengibalethela ukudla laba abancane bavele basuka bagijima bonke uthatha iqala ukudla lo mkhulu ngakuthi athi bavele wacasuka wathatha imbazo wabagenge wakhala uAbuthera uthi uyini kodwa lo ngenza yona wanqambela amanga ungenzelani silima ngoba lezi zinto azikwazi ukukhuluma azikwazi ukunyakaza uthi uAbraham akwenziwa yini ube isiwula amen ukhonze into engenaphefumulo ukhonze into yakhiwa uwena ngezandla zakho ubize ngoNkulunkulu wakho haleluya wenziwa yini imkhonza abantu athi bephila nani emhlabeni nithi ke sebefile bamadlozi wenziwa yini ezangomeni yofuna amangazi ukuthi niqambela amanga ziniholele ekufeni banika incwadi yaseThesalonika lapha kwincwadi yeThesalonika sahluko 2 verse kusukela ku verse 8 to verse 12
ngifuna bakhombisa uNkulunkulu banikele kulomoya ungafuni ukulalela ngenxa ungakholwa banikele bona ukuthi nihambe kuniyakubona abaqambe manga laba izangoma nezinyanga nabathandazi bangifuna incwadi esethu yesibili Bright isahluko 2 so la verse 8 ngenxa ungakholwa kwabo uNkulunkulu wabanikela njengayo Ahabe wenenhliziyo elikhulu ethanda ukukhonza izinto ezidaliweyo namanga efuna ukuziqoqela abaprofeti bakhe abazomtshela izinto afuna ukuzizwa njengoba namanje nani ke nihamba nemadlozini niyofuna ukubanitshela izinto enifuna ukuzizwa bonke abantu abanemoya obumnyama banika lo moya amanga ligcwale kuyona ngoba yini unginike from verse 9 of verse 10 Bright nangayo yonke inkohliso uNkulunkulu ke uze ngayo yonke inkohliso lesibonakaliso yokungalungi kwababhubhayo kulabo ababhubhayo ngenxa yokuba ngenxa yokungafunda ukwamukela iqiniso ukuze basindiswe ukuze basindiswe iqiniso liyakukhulula ayikho ezokhulula iqiniso ngikhuluma nje abantu abaningi bathi bayakholwa khona kaShembe eMaromini abanye bathi bamaKristu abanye bathi bamaNazaretha abanye bathi bamaZatsisi abanye bathi bayiZayoni baphila emkipitweni baqamba amanga bashaya abafazi babo bathatha abafazi nga2 bashiya abafazi babolala ngaphandle babulawa inkanuko abanye badaka utshwala abanye babhema ugwayi abanye babhizi baqamba amanga abanye bayabulala abanye izikhundla abanye bathanda imali bantshontsha imali ngoba yini ke abafuna ukukholwa iqiniso abafuna ukugezona empeza babo ngeqiniso abafuna ukuhlambuluka inhliziyo zabo kepha benza inkonzo zamatiye benza amalathi kuhlathwe izinkukhu kubekwe oswidi nobhanana la bese kuthiwa ke kwenziwe inkosi uJesu iphasika kho phasika lenziwa ngoswidi akhona lodwa iphasika lenziwe ngoswidi wasemandulo lisange lenziwe ngoswidi kwakufanele kube amahlamvu ababayo kube isiko esingenamvubelo bese kuzoba yimvu emsulwe engenasici engenamvimbi ezodliwa futhi ebusuku engezudliwa nominini ekufanele futhi ithoswe noma yosiwe ayithose yosiwe ingaphekwa ingaphulwa nelodwa ithambo lami esedliwa ingakho ke noJesu bese fika ufika uzolo umhlabelo ophelele oyimvu ephelele engenasici engenamvimbi engenasici afike naye azozinikela ebusuku ngesikhathi sekwenziwa isidlo sakusidlo bese athatha isinkwa sibusisa athi lokho kumzimba wami uphawu lalomzimba lo walesivumelwano esidala manje sizosenza ngokuthi nidle isinkwa esingenamvubelo bese nithatha iwayini nibusisa iwayini bonga uNkulunkulu ke ngale gazi leli eselizochitheka ngenxa abaningi uthethelela kwezono manje lezo sweet ke ngazi ziqhamukayo bathi iBhayibheli litheni nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe sifundisa ngeBhayibheli bathi ayikho lento yini nina nithe sinazi kangcono leli iBhayibheli lasikonke ngalokho ke uNkulunkulu wayesenza njani wabathumela amandla okuduka lingakho nihamba amadlozi nihamba amadimoni nihamba oShembe nihamba amaZatsisi nifuna ukuphuza amatiye nifuna ukuphuza iziwasho nifuna izinsipho ezithandazelo nifuna uvaselina abathandazelwe ukuba animazi umoya futhi nikholwa kulizwi nginika incwadi kaJohane esahluko 4 verse 23 sibatshele uNkulunkulu ubathi lesimkhonzayo asimkhonzi thina ngezinto ezibusisiweyo kodwa isikhathi siyeza sikhona manje lapho abakhulekayo abaqinisileyo bayakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso akho manzi usisiwa zokuvikela la akho vaselino zokuvikela la akho zigubhu ozilanda bathakathe ezakuvikela la akho zinyongo othola ngaze ezakuvikela akho mabhandi wafaka izikalelo zokuvikela akho ntambo ifaka isinqine zokuvikela uzofa bese kufika isikhathi uzogula bese kufika isikhathi uzohamba uye phansi kwabafileyo labo abakhulekayo abaqinisileyo bayakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso ngomoya nangeqiniso ngokuba umoya ngifundisa ukuthi ngithi baba wethu osezulwini mali ngcwelise igama lakho ngokusho njalo mina nginokuthi ngixhumane noNkulunkulu angidingi umpriest akekho umuntu odinga mina ukuthi ngimkhulekele uNkulunkulu lalela fanele sikhulekisane sikhuleke sonke
Understand? Amen. Uma ugula ke usungakhulekelwa ke abantu abadala esontweni. Yapha udingi mina ukuthi ngithi hayi ngizokhulekela nje ngathi mina ngiphela kwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Sonke sinayo uline obheke uNkulunkulu ukuthi sikhulume naye. Njengoba nina WhatsApp ukuthi nixhuma nabangani benu. Umfundisi wakhe akakunika uNkulunkulu. uNkulunkulu uyena ozizela kuwena ngesambulo suke sinikiwe namandla okufundisa ivangeli ngendlela efanele. Ngokuba ubaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Hayi afuna abakhulekelwayo. Abakhuleka kuye abanjalo. Ngokomoya. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya. So wena ithemba lakho uzolifaka kwisiphandla. Uzibona ukuthi ke usoze umsebenzi oright ngoba ufaka isiphandla. Leso siphandla leso uzofana naso siyabona some sidalwe uNkulunkulu. Amen. Wisithutha. Yes, Lord. Ngenxa ukuthi uvumela abantu bakwenza izinto engenamsebenzi. Faka intambo esinqeni. Hallelujah. Uzodla intambo iyaqinisa iyakuvikela. Akho lutho ongakuvikela mungenawo umoya ingcwele ufile uhamba. Amen. Lezo ndaba. Amen. Ungenawo umoya ingcwele ufile uhamba. Ngiyandaba ukuthi uthena umcabanga kanjani. Ngicela ezibhalwe phansi eBhayibhelini. Lithi bonke abantu abaholwa umoya kaNkulunkulu bangamadodana kaNkulunkulu. Bangabantwana bakaNkulunkulu. Ngalokho uNkulunkulu ubathumele amandla okuduka baze bakholwe ngamanga. Bakholwa yini? Ngamanga. Yabona ukuthi mina ngimsoli mina ngokuhlala lapho. Phela kungememezela ukuthi ngihlalela ubala. Indlela ihleli kuyona iyawa. Uthi uJesu ke umuntu owenza amazwi ami ngiyomfanisa nendoda ehlakaniphile. Eyakha umuzi wayo edwaleni. Kwase kufika iziphepho nezikhukhula nezimvula. Zayishaya lendlu yavele ayithulela nje lendlu ngoba yakhiwe kwisisekelo esiqinile. Inesisekelo esiqinile osenguJesu umoya. Mawakhe umoya. Umile. Ngeke uthi uGod umile kanjani uNkulunkulu akhulume ngayo akekho ongakunyakazisa. uJesu wama. Ngeke uthi uGod mase bamlengisa bathi baqedile kanti usamile. Yes, Lord. Hallelujah. Jesus umile. You understand? Amen. Umile. Bonke abantu abezwa amezwe akhe bawenze bamile. Yes, Ziyafika inhlupheko, ziyafika inkathazo, ziyafika ubuhlungu, kuyafika ukuzingelwa, kuyafika konke uhlupheko okukhona emhlabeni. Bakhale kuphi edwaneni labo. Ekuyilona elakhiphela bakhiphela amanzi ehlalela abadalayo. Libamise libenzele indlela. Kuzona zonke inhlupheko uNkulunkulu uyazenza indlela yokuthi akuphuma abantu bakhe baphumele ngale bengenamnyongo. Bese ke isubula sokwakha indlu yasenhlabathini. Wakhe enhlabathini, wakhe ngodaka, wakhe umjondolo. Fika izikhukhula. Fika iziphepho, fika izimvula. Ezinamandla neziphepho nomoya. Shaye phansi loyo ndlu leyo. Uba yakhiwa ngendaweni efanele. Niyakha nakhe emabandleni amanga. Nihlezi emabandleni amanga. Nipheze nikholozela mina. Nifuna ukholwa iBhayibheli, nikholwa amanga abafundisi bena kugcwele umlomo yabo. Enhliziyo zabo eyoholwa inkaniko zabo. Ithini incwadi yaPetru lapha sahluko, incwadi yesibili kaPetru sahluko 2. Incwadi kaPetru yesibili sahluko 2. Kusukela uverse 15. Beshiya indlela eqondileyo. Kanjani? Beshiya indlela eqondileyo. Amanye amavesi ngintshela iqiniso angikwazi. uNkulunkulu uyangihola ukuthi angihambe kuye kuphi. Bengivula incwadi uNkulunkulu usuke ngiholile ukuthi ilaphi incwadi ekumele ukhulume ngayo. Bengimiza incwadi ikhona la. eBhayibhelini. Angikwazi wonke amavesi eBhayibhelini. Ukuthi ngiyazi lonke iBhayibheli ngekhaya. Lord Jesus. Lokho moya ngicela ngikhombisa khona lokwambulela kona ikona engikhulumayo. Kungamandla akhe. So lihlele amabandlela amanga ngoba senilandela abantu abashiya indlela enjani Eqondileyo beduka. Belandela indlela kaBalamu. belandela indlela kaBalamu noBeloyi Owathanda uvuzo wokungcola. Kepha waba nokusolwa ngenxa yokweka kwakhe umthetho. Izindaba Imbongolo waze wakhuluma imbongolo. yakhuluma ngezwi lomuntu. Yayizwa leyo nto leyo. Yanqabela ukuhlanya komprofeti. Yayivimba umprofeti ukuthi aye ukusangana. uNkulunkulu uvula umlomo wengane, avula umlomo wembongolo, wavula ngisho umlomo wendontuzana yini impisi noma yini lokho iwolf yini iwolf impisi. Unkathi uJakob ethi ufile abafoko bemthathe bomdayisa. Wathi ubaba bambani olanda noma isiphi isikwani uhlangana naso usuqala nisilethela. Yes Lord. Ngifuna ukuzwa kahle.
wasikhuluma nesilwane singazi isilwane ukuthi sizothina uNkulunkulu wasesivula umlomo sathi nesilwane nami ngilahlekelwe indodana yami ngihambe ngifuna yona angikaze kungene ngisho umuntu emlomeni wami wasitedela uJakobe njengoba namanje uNkulunkulu wakhulumisa imbongolo akuyonto yokuqala le you understand wakhuluma ingane encane lapha endlini kaPotifa yasho umade ade fence lo baba lo mama alo abakazenze lutho uma ngathi ngimbuke eganga ingane yaqeda vala umlomo bahlambalazeka abantu ukuthi uJoseph abamshayela amahala lo nkosikazi lo beyisifebe eyisiphingi uNkulunkulu wayenzisa uMoses izimangaliso wamthatha uMoses wamthothisa isimkhayela wenkosi uFaro basibaje into abangazazi bayaduma ukuthi thatha lezi zinto engakaliko le Bible Nkosi wakhombisa le Bible enalezi ndaba ezingaka zonke lezi ndaba ezigcwele le Bible kulezi ncwadi ezakhishwayo siyalisebenza ukuthi lilethe ezulwini ngoba libiza ngesiNgisi iKing James version ngoba nale version esiZulu esinayo nje ibuye ibe nathi isichasiselo esiphuma eceleni kunalesi esikhona sokuqala esasuka kwizincwadi yesiGreek kuza lesiNgisi okay ke seniyaqonda manje ukuthi abantu abanohola abanduisa kepha laba behlambalaza njengezidwala ezingenangqondo izidalwa ezingenangqondo ngemvelo zizalelwe ukubanjwa nokubhujiswa ezolondo lalela wonke umuntu owenza isono ukhungathekile ubophekile uboshelwe ukuthi ke yena uzohlala kumnyama kuze kufike isikhathi sokugeziswa ngoba yini ekhanda lakhe akanangqondo ingqondo ulalela igama elithi ingqondo kama lento ukuthi uqonda so ingqondo isebenzisana nokuqonda uma ungenakho ukuqonda kusho ukuthi ingqondo awunayo noma ngaqonda kwakho lokho kuyinkohliso ngoba vele enhlizweni abantu bazikhohlisa bese bahlakaniphile ke baphenduka izibubulo you understand nabo baza kubhujiswa ekubhujisweni kwabo nabo bazokwenjani baza kubhujiswa ekubhujisweni kwazo behlambalaza abangakwaziyo bamukela umvuzo okungalungi labo bathi ukutamasa emini ungukujabula so bathi abantu ungizabeleka lokutamasa lokweni kwenzayo njengamanje niyaphuma niyangena emasontweni kwenza umathanda kunamaphathi niyaswenka kunama-fashion abantu besifazane bashumayela bazokwenza isono la endaweni engafanele khona bagqoka amabhuluku emasontweni bafaka ama-wig nopende ebusweni abafana bazibhetsha ngamabhuluku athayithi adabukile emadolweni bafake ubucwebe badoba ama-tattoo bayakhangisa bapende izinwele bagula izitayela bafake amazinyo bafake nemigexo bazokuchama emasontweni bamukela umvuzo okungalungi laba bathi ukutamasa emini kungukujabula so akolutho kumele sithathe yangaphandle sithi la mina zonke kusakhona mina njengoba ngimla ngizokhuluma into ebhalwe phansi eBhayibhelini angeke ngithi ngizozama ukuthi phela simele siba accommodate sizama ukuthi nje silethe abantu khona bezobaningi babone ukuthi uNkulunkulu unothando lalela uma uhlulo kwamukela izwi lakhe ulamukele ulivume lona unalo uthando lwakhe futhi akakwazi unothando impela ukuthi ufuna ukulungisa ungafuni ukulunga izwa lento le uthi umoya ingcwele abaningi engibathandayo ngiyabasola lo nto ufika akhulume kwincwadi yamaHebheru aphinde ayokhuluma kwincwadi eSambulo lemhlabeni sinobaba basishayayo ubaba akakushayela ukuthi nje wena wenza ngalutho mawonile ukushayela ukulungisa uyakusola ahlalise phansi athi wonile la wenza uphothile la akufanele wenze kanje la ekhaya senze kanje la ekhaya senza kanje sikhuluma kanje wazwakala ukhuluma into engazicacile noma sonto engacacile esethatha ibhande ngitheni kwena hayi manje mina njena hayi mina utheni wena ngitheni kwena ufuna ukuzwa ukuthi utheni kwena hayi mina mina ngicela ungangishayi ngiyaxolisa hayi ngitheni kwena ngiyakuzwa utheni ngitheni wena uthela ekhaya sikhuluma kanje wala ekhaya senze kanje pho kwenzelani hayi mina manje uza la Bhayibheli ke siyafakaza ukuthi ungayibambeli ingane yakho uswazi oyishaya eceleni ebamba lapha ya ubambelele lapha ya thatha ibhande noma ungathiwa imvubu ngoba bayishaya ngemvubu nalikhe nayinduku thatha ubambelela lapha ungamshaya ngathi uyahlanya uyathi mshaya eceleni phela mbekisele mthatha umbhacabula izinqa lezi umshayi ngoba nakhona kudala kumthetho kaMose kwakuthiwa iselama elibanjiwe kufanele linatshiswe libanjwe linikwe ama-stripes noma imivimbo engedlulile ku-40 ashawe mase yakhululwa naye-ke lo wakho umbambeze lapha mekusakuncane uthatha ukubekele emathangeni akho ukubhekise phansi
uthatha isandla ukushaya ngesandla musukuganga ngiyakukhuza awuzange uvela usuku umshaya uqala wamtshela uNkulunkulu angithiwe sitshela izwi lakhe likhona bese uhambe esihogweni noma sewehlela izinto ezibhlungu utsheliwe ukuthi wena thungakwenzi ukuthi ngokuba uzogula ungakwenzi ukuthi ngoba uzolimala ungakwenzi ukuthi ngoba uzofa khona kunjalo sishaya ngathi sibone lokuqalaza ukuthi walo ukubonayo wenze isono ethola incwadi sengivulisa incwadi eziningi sowudidekile uyayithola ungayitholi-ke asike sibambe la kwincwadi ezenzo 2:38 sibize bonke abantu siyanibiza nonke emabandleni ena amanga ngabe usePostoli 12 usePostoli 1 2 3 4 5 6 7 kuze kugcine 100 buya kuze eqinisweni ngoba nihle lapho koPostoli nezikete ezincane niqhebezile niveza amathanga nilapho koLuthela nakoBaptist niveza amathanga niyachama ngihamboza amakhanda kepha ngaphansi uphemeleni ngisho wanimboza ikhanda kepha ngaphansi ulukeleni ubani omile ungena ukuthi liluka noma ungagqoka isikete eside ngaphansi ufaka ijistrini unqunu hamba uthenga ifull paint impela ezogcwala izinga zakho zonke lifihle lesitho sakho sangasese Amen. nawe mvangeli nawe mfundisi nawe sikhonzi niyakugqoka uskini jean abazoveza izizwe yangasese la amabhluku mangaka esitolo uyokhetha ibhluku elusize ongaphansi kwakho kahle yini inkinga vele yabona usathane wasikhohlisa ifashion ingqephu la iza nakho ukuheka lokuduka ngigqoka lokubukwa ngifuna ukuveza ama cleavage ngifuna ukuveza ama stomach out ukubonakala ama muscles mogqokile ukuthi wena ufit Incwadi izakhe isahluko sesibili ivesi lokuqala ndodana yami uma wamukela amazwi ami uzibekele imiyalo yami ukuze ubeke indlebe yakho ekuhlakanipheni beka indlebe yakho ezwini likaNkulunkulu elingukuhlakanipha uthobisele ekuqondeni inhliziyo yakho yebo uma ukhala ngengqondo uzwakalisa izwi lakho ngokuqonda ukhuleka kuNkulunkulu ngokuqonda uma ukufuna njengesiliva ukuphenya njengamagugu afihliweyo khona ayinto ukuthi ukuphenya Ukuphenya. wena wangaphandle wale South Africa ukuphenya njengamagugu afihliweyo khona uyakuqonda ukumesaba uJehova into ebalekile ukwazi indlela zikaNkulunkulu nokuqonda indlela zikaNkulunkulu abantu abaningi bayakholwa kepha izwi likaNkulunkulu baningi abazalwane sengihlangane nabo mina abangalazi iBhayibheli abaqala ukukholwa ngaphambi kwami kade abantu basindisiwe nibo befenga ngazi njengazangaza lizwe lezi ngishumayelayo ngabe ubhajwe phakathi esihogweni ngoba ngingene enqoka ngayo iyahlambalaza abantu besifazane afune baye ukuthenga lezi ngubo ezineintambo emahlombe ehambe efibeni engaphelele mona lo ngubo faka iskipa esinemkhono emide ngaphansi eskipa esokwazi ukuthi sikhave ubunqunu bakho nimqhele akukho wesifazane usindiswe ugqoka isikete esinomqhele angikhuluma amabhuluku ngoba ufunakala emabhulukweni izikete ezinemqhele neziqebhezayo umuntu wesifazane usindilezi tight ayigqoka into tight lezo zinto eziveza umzimba wakho nobuntu bakho ukuthi abafana bekubuka bakubukela ucansi ukuthi nobani befuna ukukhuluma nawe ukubukela ucansi odadewethu abasindisiwe abahamba indlela iqiniso bebegqoka indlela ehloniphekile abafana babadelela bababizwe ngogogo thina sibizwa ngamakhehla nami nesudi yami enkulu ngibuye ngigqoke bangihleke ngayo glory to God okay brother incwadi yezenzo 2:38 incwadi yezenzo 2:38 uPetru wayesethi phendukani bonke abantu abafuna insindiso nabantu abafuna ukuphila impilo uNkulunkulu asabele yona kumele baphenduke ezonweni zabo yiloyo naloyo abhabhathizwe abhabhathiswe egameni likaJesu phumani amabandlela amanga phumani kusanesikhathi ngoba intukuthelo kaNkulunkulu iyeza izela bonke abantu abangamaphika nkani nalabo abangezwe phumani amabandlela amanga phendukani yes yiloyo naloyo
abhabhathizwe ilona lofuna abhabhathizwe egameni lika Jesu Kristu. Oh Jesus. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Glory to God. Khona niyakwamukeliswa. Glory to God. Ngithi udumo lonke olukaNkulunkulu inkazimulo ngeyakhe yonke so siyamdumisa. Glory to God. Udumo lonke olwakhe. Lord Jesus. Understand? Amen. Glory to Jesus. Pendukani. Pendukani. Yiloyo naloyo abhabhathizwe Yiloyo naloyo fanele abhabhathizwe egameni lika Jesu Kristu. Egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Ukuthethelela amacala ethu. Khona niyakwamukeliswa. Khona ke sobesamukeliswa. Isiphiwo sika Moya oyingcwele. Abantu abaningi abanawo umoya oyingcwele ngiyalitshela mina ninawo. Mongalazi izwi kaNkulunkulu ungahambi ngemiyalelo kaJesu. Awunawo umoya oyingcwele futhi awumazi. Uma unenzondo nomakhelwane ungaxoleli awumazi uJesu wena. So ngiyakutshela mina umuntu ofebayo nomuntu ophingayo noqamba amanga nobulalayo nokhonza amadimoni ofaka iziphadla bese athi esontweni awunawo umoya oyingcwele futhi awusoze wamthola usazenza lo sozini until uzulazi iqiniso ushiye konke uNkulunkulu athi akakufuni phambi kobuso bakho kuyisinengiso then umoya oyingcwele yokwehlela kuwena uma sovumela uNkulunkulu ukuthi asebenze inhliziyo yakho enze umsebenzi wakhe enhlizweni yakho kwenzeke intando yakhe enhlizweni yakho ube somazi umoya oyingcwele ngokweqiniso ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Yezo lonto kufanele kujabuliswe izwi kaNkulunkulu. Amen. Memethaqasula noma libhocobalisa akakofinyelela esigabeni afuna ukukhohlisa lezwi leli uyalizwa uyalinamela uyalilambela uyalithokozela ngoba liphila ngaphakathi kwena awufuna ukuphoqwa ukuthi ujabulele lento le uNkulunkulu ezinyanga zisisala umuntu wathi Jesus Christ hallelujah umuntu wakho umnyawezisa bese izinto ezifanele. Yes Lord. Amen. Uyalizwizwe lesebenza unyakaziswa yilona unyakaziswa yimina. Glory to God Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Isithembiso lesi sinikiwe Esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi Zizindisane kulesizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni Sindiseni ngiyamemeza kakhulu. Understand? iBhayibheli lithi simemeze singanike size sibambelele ekutheni singamemezi. Simemeze sitshela abantu iphambeko zabo simemezela abantu babuyele kuJesu. Baphenduke ezonweni zabo. Phendukani. Sindiseni lesizukulwane esiphambeneyo. Lokho ufuna ukungena emanzini abhabhadise egameni lika Jesu Kristu njengokusho kwemibhalo uza kusithinta. Konke akuzwile uzokuthola eBhayibhelini esikushilo ukuba konke kuvela kuNkulunkulu ngezwi lakhe lingumoya. Asikholelwe izintweni eziphathekayo, asikholelwa kulokhu uNkulunkulu akushilo ngezwi lakhe ukuphelele. Uma ngenza izinto njengokuhamba ngemoto noma ngithenga imoto akuyona ukuthi ngithanda izinto zasezweni. Ukuthanda izinto zasezweni ilokuthi wena ufuna ukufana nezwe. Yonke into oyibona yenziwe ezweni ufuna ukuyenza ungayiqondi. Kudweba amathathu na ukhona uthi usindisiwe. Uyahamba uthi uyakholwa. Ufaka amazinyo na ukhona uyofaka amazinyo uyasine amazinyo acobezelayo uthi usindisiwe. Ugunda izitayela na uphakathi. Upenda izinwele na uphakathi. Faka izinzipho na uphakathi uthi usindisiwe. Oh Jesus, hallelujah. Buya uthando lwakho lokuqala. Zibheke uzisole ukuthi ngabe kumuphi. Bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu bazosithinta kule mniningwane leyo ibonayo ku screen. uNkulunkulu uzokuyeza indlela ukuba wena ungene emanzini uphile impilo yomngcwele njengokusho kwemibhalo. Jesu Kristu uyinkosi. Siyacela bhuti uNkosi usivale umkhuleko. uNkulunkulu namandla Jesu Kristu eseNazaretha. Siyabonga Jehova ingcwele uNkulunkulu nothando ukuba usasigcinile usazivikelile. Siyacela uNkulunkulu namandla ukuba ushise wonke amadimoni ngokuthi kaSathane uNkulunkulu namandla. Siyacela Jehova ingcwele uNkulunkulu usenze siyenze intando yakho Jesu Kristu waseNazaretha. Ushise wonke imoya kaSathane, imoya yamadimoni uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba inganaphumula uNkulunkulu. Yona ehlasela ubusuku nemini. Siyacela uNkulunkulu namandla Jehova ingcwele uNkulunkulu ukuba usiqinise uNkulunkulu okholwe Jehova ingcwele. Suse wonke ama-distractions alo mhlaba Jehova ingcwele uNkulunkulu namandla. Kepha usenze uNkulunkulu sibheke izwi lakho Jehova ingcwele uNkulunkulu namandla. Usiphe uNkulunkulu inhliziyo Jehova ingcwele eyithandayo uNkulunkulu ukufunda izwi lakho. Sihlolisise uNkulunkulu usinike ukuqonda Jehova ingcwele njengendodana kaDavide uSolomon. Njengoba naye wamupha ukuqonda. Siyacela uNkulunkulu ukuba nathi usiphe ukuqonda uNkulunkulu.
sithi mase sikutholile ukuqonda uNkulunkulu kube useful kuthina Jehova ingcwele ukuqonda uNkulunkulu onamandla ngoba aba-justified before wena Nkulunkulu akubona abalaziyo izwi kepha yilabo abalenzayo uNkulunkulu. Siyacela uNkulunkulu silenze izwi uNkulunkulu ulungise iy'nhliziyo zethu. Khipha amagraji uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba uNkulunkulu onamandla. Ukhiphe uNkulunkulu ukufisa izinto uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba zalo mhlaba Jehova engcwele. Ukhiphe konke ukungcola, ukhiphe inzondo, ukhiphe konke ukungcola amanga Jehova engcwele uNkulunkulu onamandla. Usenze sibe msulwa phambi kobuso bakho. Uthi uma ubuya Jehova engcwele uzolanda ibandla lakho uNkulunkulu. Usithole uNkulunkulu sikulindele Jehova engcwele ngako kwey'nhliziyo nangayo yonke imiphefumulo yethu. Siyakucela konke lokho egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ukuze